Ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ngontombela bengicela nje ukuthi uqale ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze uzothola okuningi kwenzakalayo bafowethu. Mina ngikukhumbuze futhi bafowethu ukuthi ukusubscribe akumoshi idatha bafowethu kodwa usuke uyibeka emathubeni ukuthi ube umuntu oqala ozobuka umbukiso esiwupostayo ngoba yiningi bafowethu izinto esiyipostayo experience nje ulife mhlawumbe ezinye izinto ke uphakathi kwazo nokuqwashiseka nje bafowethu. Khumbule futhi ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, comment, ushare ukuze kuzobona nabanye abantu abangawuboni lo msebenzi hawo mfowethu. Awusharele mfowethu nawe experience yakho nawe nje ukuthi ubala umuntu wakeqayo ngempela wazi wakhipha uvirgin ngoba uyivirgin. Ungasho ukuthi ngivirgin angiselona. Yeah. Kwangikuhle mntaka baba, kwangikuhle. Mina ngicabanga lelasuku loluyana. Inhliziyo yami ayithola ukuphumula. Ngicabanga lezi inhlungu lezi engabhekana nazo ngayilalanga. Kodwa ngichazile kanje nami mntaka baba. Okuyisabata entambama. Yeah. Sizwe silungela ukuthi sizoya enkonzweni nobaba ngoba ngifundisi. Umama lo oklina legcikeni njengoba umaye beyangena ebusuku nje. Futhi lo sisi lo osebenza legcikeni wathi akenza athi ngiyagula. Ngoba khona into afasa ilungise kusasa. Bangangichazela ukuthi into esoyilungisa. Yeah. Angichazela ubaba ukuthi hayi futhi sasa ngengikwazi ukwenkonzweni ngoba manje ngizongathi sisama sikho hayi. Okuyisonto ngakusasa. Kuzoba isonto ngakusasa. Hayi ubaba ke yamphatha kabi lonto ukuthi ngeke ngiye esontweni kanti ujwayele ukuhamba nami namabhayibheli waphathelwa yimini zonke ikhoma zakhe. Hayi kulungile ke mfana wami ngeke ke shothi uye enkonzweni kusasa. Hayi kwasa ngakusasa wahamba ubaba. Kuthe ngekhathi wafaka omunye umdlalo onabantu abanqunu la. Ngahlala phansi wangihlalisa phansi. Wathi ngubuke lo mdlalo lo. Engiyabuka bayabambana abantu bayabambana nami lapho ngisamncane ke ngithi iminyaka yile ko12. Bayabambana abantu ngithi ngiyasukuma athi hayi hlala la mfana wami khona into ozoyibona. Ahamba angilandela amanzi athi angiphuzisa athi angehlisa umoya. Engawehlisa umoya ngaphuza. Ngathi ngiyezwa lo mama lo wangibamba wangibeka la. Wangigijima ngolimu manje usunazo manje intombi manje. Kuyafana ngoba ayisayijabuleli indaba yazo izinto. Ayisayijabuleli. Kodwa wake wazama kodwa ngalana ke kwabanye abantu besilisa mhlawumbe ngoba mhlawumbe ungathola ukuthi mhlawumbe njengoba nje ungasayijabuleli into mhlawumbe kumele uthole abantu besilisa. Sephamene ubulili. Wakwashaya kodwa umuntu wesilisa. Lutho. Indaba ikhona la kulo mama lo wangiphazamisa ngoba uyingane. Kodwa kumele ubazame ngempela ngoba ungathothi ifeeling yabantu besimama usenayo usune abantu besilisa uyayibona into leyo kumele kubazama abantu besilisa. Ngeke insizwa yakopholobo izinto enjalo ungavuka amafuza ame ngenyawo. Hayi angiboni. Yeah. Kodwa ke i-right le mpahla le umuyayisho nje. Hayi ayinankinga. Sengisho ukuthi uyayincamela yona kunomuntu wesimama. Ngincamela yona kunalento eyenza. Cha uyayincamela le yanto kunomuntu wesimama. Yeah i-right. Yeah isi-right ke yona. Ngoba yona ingiphazamisa. Hayi ngaphazamiseka kakhulu. Wangangiqala nokuthi ngikhishwe ngolimi kanje ngishovu kanje. Angaphazamiseka kakhulu. Bafethu bafethu awubatshele mfethu ukubaleka kokushaya mfethu indlwabo nje mfethu. Ukubaleka kwayo lento leyo yokushaya indlwabo. Isiza ngokuthi alikho icala ngathiwa livuliwe uzoboshwa uboshelwe ukuthi udlengula umuzi ungadlenguleki. Soko okwakho. Yeah. Sozenzele wena. Yeah cha. So nje ibalekile abantu abeshaya impela indlwabo. Kunokuthi badlengule abantu balekile indlwabo. Siyabonga ababukile bafethu umsebenzi. Lo msebenzi awuqinisekisa ukuthi ke noma kanjani ngolesine uzobe usuphakathi lapha. Cela nithokozele sona isiqephu lesama highlight ningashayi bafethu siyazi ukuthi ke senijahile ukubona ke ulozolo le video olumnando la attractayo.